like to invite you Basizo Israel Nkosi. Shayela umfundisi Manqoba Nhleko. Shall we pray? Father, we thank you in the name of Jesus Christ, our Lord. Akekho uNkulunkulu onjengawe. Akekho uNkulunkulu ofana nawe. Siyabonga namhlanje ngomusa wakho. Siyabonga ngochubo olusha. Siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla nokukholwa. Siyabonga ngokuthandeka. Siyabonga isibusiso sakho. Esicebisa esingenezelo usizi. Sithi thatha udumo lonke namhlanje ebusuku ngegama likaJesu Kristu namandla. Amen. Singahlala phansi shalom uNkulunkulu ngezandla. Praise the Lord. Thatha lesi sikhathi ngibingelele kakhulu Bishop, the Lady Bishop. We are very much honored ukuthi sibe ngxenye yombono omkhulu kangaka uNkulunkulu awutshalile ezinhlizweni zabefundisi bonke bala ekhaya. Sibingelele kakhulu Pastor Z. We honor you and your wife. We thank God so much for the journey. Sibonga uNkulunkulu ngohambo esesilihambile ndawonye. And I'm always grateful to have come across a man of your caliber. All the leaders, the pastors and the bishops of this house. Amen. Sibingelele bonke abefundisi abakhona, omama bakwabo, obaba bakhona, omama abafowethu nodade bethu ngegama likaJesu. Amen. I'm not going to take much time. Naturally, I'm shy. So, but I just want to go through the scriptures, the book of 2 Kings, chapter number 7. Enye blanda eyenzeka ukuthi umngami bekufanele sibe naye la samukela enye invitation enganakile ukuthi qondana nalolu suku. So sesiyithola siwo Mr. and Mrs. Smith siphuma nje indlela engafani. Kodwa uNkulunkulu uzosisiza. Chapter number 7, verse number 1 and verse number 2. Masekhona utholile ngamfundela. Amen. Shaya baba isikhathi sokuyosi. Chapter 7 verse 1 fundeka nje. Wayesethi uElisha, zwanini izwi likaJehova. Usho kanje uJehova uthi, kusasa ngalesi sikhathi iseya lempuphu etolekileyo liyakuthengiswa ngeshekeli, namaseya amabili ebhali ngeshekeli esangweni laseSamariya. Induna yenkosi eyencika esandleni sayo yaphendula umuntu kaNkulunkulu yathi, bheka, uma uJehova enza amafasitele ezulwini, lento ingenzeka kanjani na? Wathi, bheka, uyakubona ngamehlo akho, ungadli ukho kodwa. Amen. Father, we thank you for your word. We pray in Jesus' name. Amen. Namhlanje I want to speak to first ukukhuluma nesihloko esithi divine restoration. Divine restoration. Somebody say divine restoration. Divine restoration. uJesu uma ekhuluma kuJohn chapter number 10 verse number 10 khuluma amazwi ukuthi
isela alizi kungokweba nokubulala nokubhubhisa. Bese thi kodwa mina ngize ukuba nibe nokuphila nibe nakho ukuchichila. Somebody say amen. And you have to understand ukuthi uma sikhuluma about divine restoration, sikhuluma ngalokhu Jesu anamandla okwenza ngaphezu kwalokhu isela elinamandla okwenza. Uthi Jesu isela alizi kungokweba ukubulala nokubhubhisa. Now mighty ngize ukuthi nibe nokuphila nibe nakho ukuchichima. You know there is life, but there is life in abundance. And life in abundance, I usually say ukuthi it's a life of color. Sikhule udlala ama-TV ango black and white. When umuntu begqoke ishirt elibomvu ububona kuqamile nje kodwa kungabonakala umbala. Kodwa uJesu uthi when I come ngiza nokuphila okucacisayo ukuthi umbala muno uqokile. The life of color. Somebody say amen. Amen. So as I'm saying this to say ukuthi when the enemy comes bazalwane, he comes ufika ukuzokweba, ufika ukuzobulala, ufika ukuzobhubhisa. And you need to understand ukuthi the result of ukulahlekelwa empilweni, it is because of the enemy, which is the devil. Wonke umuntu olahlekelwayo ulahlekelwa because of the devil. Nisekhona bazalwane. There is a time where Job alahlekelwa izinto zakhe zonke. And uJob, he comes to a point where he says, Inkosi iphile bese thi inkosi ithathile. Bese thi igama lenkosi alibongwe. Because he was full of God consciousness. Noma empilweni yakhe ubazi uNkulunkulu ubengazi ukuthi emhlabeni wakhe uSathane uya exista. Ingakho noma ephiwa uthi uNkulunkulu, yes, it was God who had blessed him. Kodwa mayiselahlekelwa usathi uNkulunkulu. But thina ngoba siyalifunda iBhayibheli siyazi ukuthi bengingayena uNkulunkulu oyiresult yokulahlekelwa kwakhe. Ulahlekelwe ngenxa kaSathane. Nisekhona bathandekayo. So konke ukulahlekelwa okufikayo kufika ngenxa kaSathane. Let me say it again. Konke ukulahlekelwa okufikayo kufika ngenxa kaSathane. Kodwa konke ukubuyiselwa okwenzekayo kubuyiselwa ngenxa kaJesu. Now I want you to understand ukuthi lithizwi kaNkulunkulu, you need to understand masikhuluma ngokulahlekelwa generally khona izinto ezithi mayilahleka zingaphinde itholakala. There are things that when they get lost they can no longer be found. Bese kuba khona izinto ezithi uma ilahlekile zitholakala uyithole zingasafani nesimo ezalahleka ziyiso. Bese kuba khona izinto othola ukuthi noma zilahlekile mawusuyitholile awusenayo strength to enjoy them. Uthola ukuthi ezinye uma ilahlekile zilahleka uthi ungayithola uthola ukuthi ayisenayo ngisho iworth of regaining them. Nisekhona bathandekayo. And masikhuluma ngokulahlekelwa we find ukuthi kunokulahlekelwa that is called traumatizing, which is sudden loss. Uma nje adunento besivele ikulahlekele, you get traumatized. Oh, I'm taking you somewhere.
And then bese kuba khona ukulahlekelwa lokho kuthiwa ukulahlekelwa kancane lokho kuthiwa it's gradual loss, lokho okwenza ukuthi ube ne-depression. Yingakho lithi iBhayibheli kunowesifazane who had an issue of blood for 12 years. Okay. And every day she was losing blood. And I can imagine ukuthi isimo sakhe samshiya kwi-depression. But she decided one day ukuthi if only I can touch the hem, uma ngathinta umphetho wengubo kaJesu ngingaphila. And lithi iBhayibheli wathi mayisondela eqhukwini lapho uJesu ade khona wafika wamthinta kwathi ukuthi akasathinti nje umphetho usethinta ukuphila okuchichimayo. Ngendlela okuchichima ngayo ukuphila kukaJesu kuchichima kuze kuphumele impasheni zakhe ukuthi noma ungasamthintanga yena kodwa mawuthinta impahla yakhe uzizwe ungasafani nesimo ongene uyiso. Oh, nisekhona bathandekayo. Namhlanje I came to declare in this place ukuthi noma ngabe kuthiwa yini eyakulahlekela, noma ngabe kuthiwa yakulahlekela kancane, noma kuthiwa yakulahlekela suddenly, but uJesu has come this week to declare divine restoration. Oh, nisekhona bathandekayo. I came to declare that there's going to be divine restoration. I'm saying this because I know that we come from a very, very right season. And some years ago, COVID, COVID nisekhona bathandekayo kusezomzala nehlobo zeno anti be-COVID ekuzothi noma isihambile besale besihlupha. Awunisekhona bathandekayo. And we have seen people after COVID losing things, losing houses, losing cars, losing jobs. But ngizomemezela namhlanje ukuthi kunoSIYABALETHA ka-2023 uthi uNkulunkulu there is still divine restoration. Somebody say divine restoration. Oh, Jesus. Now, when divine restoration happens, you will understand it doesn't happen according to people's time frame. uNkulunkulu ebuyisela akabuyiseli ngokwesikhathi esisikhalayo, kodwa uNkulunkulu ubuyisela in just a moment. Oh, nisekhona bathandekayo. I feel like saying it's just gonna be a moment. Kuzoba isikhashana nje. Kuzoba umsuzwana nje. Nisekhona bathandekayo. One moment life is normal, but the next moment you're gonna be seen moving in abundance. It's just gonna be a moment. Masikhuluma nge-restoration, sikhuluma ukuthi one moment now uBhatimeu uhleli ngasendleleni akaboni uyisincibi and ucela uphiwa, but the next moment sizwa esekhiphe ingubo zomphumputhe esethi uJesu ufuna ukuthi ngikwenzeleni ethi uba ngibone bese uJesu hamba ngoba ukukholwa kwakho sekusinisile. I came to tell you ukuthi when that moment happens, uma nomzuzwana wenzeka angeke bekwazi ukukufanisa nesikhathi akuyiso before kufika umzuzwana. Awukemakhabani, it's gonna be a moment. It's gonna be a moment. It's gonna be a moment. One moment abanalo iwayini emshadweni wasekhana laseGalile, but the next moment bazwakala bathi wena uqinile elimnandi kwase kwaba manje. I came to declare it's gonna be a moment. Uthi David, weeping may endure for the night, but
angahambi lutho. God, when it's time for divine restoration, the next moment, abasenayo nendawo yokubeka ofishi babo, because ingasuthi sebethola ofishi hayi abanormal kodwa baphula amanethi. Awungisekhona bathandana. It's not gonna happen by might, it's not gonna be happening by power, kodwa khona isandla esinamandla esilethe divine restoration. Oh, nisekhona bathandana. It's just gonna be a moment. One moment you were just behind all of them, but the next moment you are gonna be ahead all of them. One moment you are the tail, but the next moment you are the head. One moment you were thinking you were cursed, but the next moment you are blessed going in, you are blessed going out, you are blessed in the city, you are blessed in the field. Somebody shout hallelujah. John McCarthy, it's gonna be a moment. You're gonna feel it. Abantu bazi ukuthi abantu abahamba noNkulunkulu abakhala njengamanzi ophuthu. Ngoba one moment uyicela ukuthi akasebenzi, but the next moment akazuthola nje an-average job, but uzothola umsebenzi lapha azoba in charge khona. Awungisekhona bathandela. It's gonna be a moment. Uyabona-ke, when you are going through another season, ungase uyitshela ukuthi your moment is not coming. All right, let me say this. Kulo nyaka bengicelebrate unyaka 16 ngishadile. But ingane ngiyithole ngonyaka ka 15. Now, lo 15 years, I met a lot of people. I've been through circles where I found myself in uncomfortable conversations. Because uthi uyafika through naze nabasha. Usathi usabonga thiwa sebebangaka abantwana. Sefuna ukuchaza ukuthi abekho. Aphenduka thiwa awushame bazoba khona. Kufika iSunday kuthi babusiswa abantwana sibabusise. Kufika iSunday sibathandazele sibabuza ukuba ibani igama lakho. It was another moment, but namhlanje lithi iBhayibheli uyokhohlwa usizi lwakho ulukhumbule njengamanzi adlulile. Angisakwazi ukuthi kunjani ungabi nakhanda, ngoba every morning there is a word, every afternoon there is a somebody tell you it's gonna be a moment. It's gonna be a moment. One moment, as far as I know, I'm ready to eat and die. The next moment, what is happening to Bushi? Oh, Kikiman, you're the penny that lose the book. Now, let me say this as I am going to pray. I need you to understand about Elisha. Elisha was a prophet raised by God. Elisha for the nation of Israel. And Gufigis Katilapon, Amasiria, little Bible, Santa Samasiria, Sasinamanda, Napesu, Guama Israel, Njala Masiria, Agate Funa Ushasela Israel. Besa little Bible, Yelilanga, Inkosi, Yamasiria, Yaiseni, Yamisa, Ushanganoayo, Yati, Agas plan, Ubutin, so Ashasela Ranjani, Abaga Israel, Baplana Baketa, Mabepelana Beketa, little Bible Lang, Wapuna, Utu Israel, Siawazama, Ama habits, Akene, culture yake. Now this cartoons of the sender no good. Besa little Bible, Lekosi ya tumela mabuto, Ubutin, Bayo Shaselu Israel. Mabefika
bafika uIsrael akekho lapha bamlindele khona. Babuya bathi Nkosi uIsrael akekho lapha esimlindele khona. Yayisithi Nkosi asiphinde sihlangane futhi sakhe linyitulo bamcheck ukuthi ama-patterns akhe akanjani. Kodwa ngithi noma usathana ngakusidadisha kodwa khona into angeke akwazi ukuyenza ukufika lapho khona. Because the Lord is your light and your salvation. Whom shall you fear? The Lord is on your side. Who can be against you? Lithi iBhayibheli asikho ngisikhala sibekelwe wena esiyophumelela. Lithi nolimo nakuvulela linokwakulela. Lithi iBhayibheli mabeza bezowuhlasela bafika futhi uIsrael ungekho. Mabefika uIsrael ungekho yayisithi inkosi akenize la akwazi ukuthi njalo masiplani mase siyohlasela uIsrael akekho lapho simlindele khona. Kusho ukuthi phakathi kwethu khona umuntu omdayisi. There is a traitor. Wayesethi omunye nonkosi akekho umuntu omdayisi. Kodwa kaIsrael kunomprofeti. Lo mprofeti ukwazi ukubona uhlelo lwakho usasekamereni ungakalidiscuss nathi. Ukwazi ukubona usacabanga uthuza kithi ebesebonile. Wayeseyabuza inkosi yaseSiriya ukuthi ubuphi lo mprofeti. Kwase kuyashiya ukuthi uhlala kuphi. Wayesethi hambani ngobusuku niyomzungeza. Zaphuma ingcebo namasosha ayohlasela uElisha ebusuku. Now my question is, ukhona umuntu okwazi ukubona umcabango wakho sekamereni bese hlula ukubona ukuthi uza kuye? Mabeza kuye bafika bamzungeza by night and already Elisha ubazi ukuthi bakhona. I didn't know it's a missed call, let me call again. Ubazi kodwa akutatazela wathi omunye umama ishumela kudala wathi munitatazela ni akutatazela nisekhona bathalana wathi bafika bazungeza umuzi mabe uzungeza waphuma uGehazi ekuseni mayiphuma ethi uyaphandle wabona kunempi ebasurroundile wabuya ngovalo wazothi Elisha kunempi esizungezile. Wayesethi uElisha niyathandaza ukuthi inkosi ivula amehlo ukuze abone ukuthi baningi abazungezethi kunalaba abazunge. There are so many surrounding those who are surrounding us. Kunabaningi abazungezela abazungezethi. Kodwa ngisho nasengathi inkosi namhlanje ngakuvula amehlo ukuthi ubone ukuthi there is a host of armies that is on your side. Mawuvuka ekuseni kuney'ngelosi eziredi ukuthi ufuna namhlanje. Make wakhuluma ukuthi uNkulunkulu zizokwenza njengokusho kwakho. Let me say this. Yabona uGehazi ngesikhathi ephuma ubuka ngama-physical eyes. Ama-spiritual eyes avalekile. Let me say this. Njalo wena ma ungaboni izitha ziyabona. Njalo wena ma uvaleka amehlo izitha ziyabona. Yabona nje ibandla malivaleka amehlo izitha ziyabona. So ukuze kwenzeke i-exchange funeke thina sivuleka amehlo, because makuvuleka thina amehlo izitha ivaleka amehlo. Okay, let me say this. Ngesikhathi ethi niyathandaza ukuthi uvuleka amehlo avuleka amehlo kaGehazi bese lithi iBhayibheli ubumpumputhe obuGehazi ukuthi angaboni basuka bayohlala ey'theni. Awunisekhona bathandana. Wakuvuleka amehlo uGehazi wabona iy'nqola zomlilo, wabona amahhashi. Wathi angithi noma sibukeka siyi-minority kodwa
asibaningi, sinamandla, sibakhulu. We are much more. Angisekhona bathandana. Izinto ezizungezile, utobhalayo umzungezile nasemuva, ethi nangaphambili, ethubekile isandla sakhe phezu kwakhe. Angisekhona bathandana. You are not alone, but God is with you. UDavide noma ngahamba esigodini sethusi lokufa, akwesabo kubi, ngoba yena unami. Athi intonga yakho noshothololo wakho liyakuthuthuza. Let me close. I've got 10 minutes to go. In the Bible, mayivuleka amehlo wabona, because between where you are and where you're supposed to be, you need an anointed man of God. Let me say it. Phakathi kwalapho khona nalapho kufanele ube khona, udinga ogcotshiweyo kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli, bayozwa kanjani bengashunyezwa? Bayoshunyezwa kanjani kungekho abathunyiwe? Bese kuthiwa ngokuba zinhle iy'nyawo zalaba abashumayela ivangeli. Uyabona inkinga yakho, uvaleka amehlo, kanti bekufuneke uvuleka amehlo, understand ukuthi there is a Elisha who is anointed for me, and when he speaks, I'll begin to have sight and experience izinto engingakaze ngiyi-experience. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli mabekeda u-Elisha, I'm going to a close, wabathatha sebeyizimpumputa wathi ngilandeleni, bamlandela wabayisa kwa-Israyeli eSamariya. Mayifika eSamariya wafike wathi enkosini, naba ade bezongihlasela ekuseni. Bafika bethi bazongihlasela, kodwa uNkulunkulu bavala amehlo. Bese ithi inkosi, sibenze njani sibabulale? Wayesethi cha, asingababulala, sibanikezeni ukudla. Bese bayahamba. I don't know kuwesingaki besihamba. Banika ukudla bahamba. Mabehamba bafika batshela inkosi yabo ukuthi kwenzakaleni. Inkosi yaqasuka ukuthi ngeke. Athi labantu sibazama, asivele senze kanje. Asiyohlala egate lapho ungena khona ukudla okuze ku sifike sivale konke ukudla okuze kubokuhlalela. Nangempela bakwenza lokho. Bese lithi iBhayibheli, because there was no supply, kwaqala kwaba nendlala eSamariya. Mase kunendlala, lithi iBhayibheli, kwaba nendlala, abantu baze badla amakhanda ezimbongolo. But mabedla amakhanda ezimbongolo, step number 2, kuthiwa aphela amakhanda. Kwase kusuka abanye bathi ke asidlala isitokofela seyingane. Namhlanje sobilise yakho siyiboil. Sidle. Bese kusasa sidle yakho. Kwavunyelwana esitokofeleni. Yabiliswa le. Yadliwa. Ngenxa yendlala. Umuntu olambile udla noma now, look at Bible. But you know, they decide ukuthi they've come to that point where sebedlingana. Wadliwa omunye ngakusasa omunye wabaleka neyakhe. Inkosi ithema idlula. Ihamba yezwa lo wesifazane ekhala. Ukuthi Nkosi ngisize. Izolo kuboyilwa ingane yami yadliwa. Namhlanje mase ngifuna ukudla yakhe useyifihlile. Boy. Now I want you to understand this. Then little baby,
ingubo zayo. Yathi angikaze ngiyibone into enje. Yayisiyafunga. Yathi Nkosi alingashona la namhlanje. Ikhanda lika Elisha lisahlangene nomzimba. Wayisetha kalando Elisha. U-Elisha kalandela ukuzoprofeta. Ulandelwe ukuzokuliswa amacala. Ngoba according to the king uyena ucause yonke lento. Ngoba abantu ake sebefikile baba izimpumputi. Bebengababulala wathi yena badedela. Wayiseyalandwa u-Elisha. Mayilandwa ulandwa kuthiwa sinenkinga eSamaria ngenxa yokuthi wena wadedela izitha zethu. Wayisethu Elisha Nkosi ima. Ngifisa ukumemezela ukuthi zwani izwi likaNkulunkulu elithi kusasa ngalesi sikhathi kuyoba nokudla okuchichimayo. Wathi efakwa endaweni yokuthi abe-compromise wabekhuluma izwi ngoba khona ezinye indawo esifuna sifika kuzo sifike sikhuluma izwi noma si-compromise. Kodwa akufuneki u-align to compromise, funeka u-align to the word. Ingakho Ezekiel wafika esigodini samathambo omileyo kwathiwa asengaphila wathi wena Nkosi uyazi wayesethi uNkulunkulu uprofeta wathi zwanini izwi likaJehova. I don't care how sick you are. Ungezizwi likaJehova emzimbeni wakho ungaphilisa. Akunendaba ukuthi ulahle kangakanani kodwa mawungezizwi likaJehova uNkulunkulu akubuyisa lapho lahle khona. Mawungezizwi likaJehova uNkulunkulu akubuyisa ubusa bakho njengokho. Ingakhetha uPetro sesishikile ubusuku bonke kodwa ngezwi lakho sizowaphosa amanethe. Ngizomemezela namhlanje ukuthi khona into ezokwenziwa yizwi likaJehova empilweni yakho. Kunento ezokwenziwa yizwi likaJehova emsebenzini wakho. Kunento ezokwenziwa yizwi likaJehova ey'malini zakho. Hear the word. Can somebody tell them, hear the word? Hear the word, hear the word, hear the word. I don't care about climate change, but hear the word. Wabalithi likaNkulunkulu umhlaba wasekelwa phezu likakwezwi likaNkulunkulu. Awunisekhona bathandana. So noma ngashintsha isimo sezulu, but God is still in control. Oh Jesus, let me close like this. God is in control. God is in control. What is sasa? Nalesi sikhathi. Awunisekhona bathandana. There's gonna be abundance. There's gonna be abundance. I feel like telling somebody tonight is a time to break forth into abundance. But I'm going somewhere. Break forth
anointing here. There's an overnight anointing. Who knows God will all of a sudden this? Who let down? On the second battle. This is my friend. What do we do? Go to never wait again. On the second battle. What do I get? To be so talent. This is my beloved daughter. You find your call. So Alex said, "Ekuluma munye nomunye. Athi kuyose kube yini? Sihleli la sifana. Kuyose kube yini? Sihleli la sikhuluma nge-COVID ukuthi senze. Kuyose kube yini? Sikhuluma ukuthi silahlekelwe yini. Bathi masihleli la sizofa la. Masibuyele emuva sizofa le. Kodwa phambili there is divine restoration. Somebody shout divine restoration. Divine restoration. Let me tell you, but I came to tell you, I told the devil, I'm about to see what the eye has not seen, because ahead of me there is divine restoration. It's not to be seen. Sinele doing sako, namdanje. This also in your fellow sako. This is in your fellow sako. Everything that devil stole, usakanu tozu komoba, usakanu tozu malia, usakanu sote, isi tosan, wapanamdanje, I'm Samuel move, I'm going ahead. We are going for our mega church. Yes, we are going for our mega building. This is Sakio. She has born. There is not just going to be restoration. Why is it divine? Because divine restoration. Let me tell you, why is it divine restoration? Omumuntu, ethathu 50 rand. Wambamba, uthakabuyisa. Ubuyisa u50 rand. Kodwa kuthi uNkulunkulu uma kuthatha u50 rand kuwe. Uma sekubuyisa. Akuthi ubuyisa u50 rand. Kodwa kuzobuyisa u50 rand. Abaphinde bayisikhombisa. I came to tell you. Uma ufuna umsebenzi owodwa. Uzodideka ngobuNkulunkulu. Uzomnikeza ama-interviews awuthe. Besebenza abantu. Kwenzeka nje basuthi it's divine restoration. High five somebody, tell them divine restoration, divine restoration, divine restoration, divine restoration, divine restoration. Siyajoga from time to time nomfundisi upastor zethu we do it our style. But let me tell you, some time back I was jogging with another group of people, and when they were jogging I felt like I'm done. You can stand. I'm done. I'm done. Something. My mom said, "Now, but let me say this. Now, Gigiti Manale group, Neza Oguti. When I started running many years ago, I had a very serious pace. I was running at 5 minutes 30 seconds a kilometer. And now when I came back, I was doing 10, 11 minutes a kilometer. So I started running with this group because they are encouraging me, telling me what to eat, what not to eat. And when I ran with them,
I was running at 9 kilometers. And I became a laughing stock of the group. That's how I'm doing this. Actually, and then one morning I woke up and I said, Lord, I'm anointed. They are skilled, but I'm anointed. And I said, I don't want to run with the pace of skill. I want to run with the pace of anointing. So we did our 4 kilometers. And it was a 2-lap run. So going back, I said, activate. And then I started to run. And I saw Uguti Giabafik. That is not enough. Then the Holy Spirit, the Holy Spirit said, I want you to count for yourself 4 times. And I ran 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. And as I was counting 4 times, God was making 4 times to be 8 times. When I got to the finish line, they asked me, what did you drink? Honey booster oil position. And I said to myself, because understand, it's divine restoration.